Sanibonani babukeli. Kusasewuye uchampion lona. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafikhi. Ziyabuya emathandweni. Kuqala kukuhle. Kuthi kungahamba isikhathi zishintshe izinto. Kungo-2017 ngiyafika evasithi ngiyifresha. Kwakuyi-feeling emnandi ukuqala kwami ukufika. Experience izinto ezintsha. Sengizoba ingane yaserez. I-freedom iyonke kimi. Akusekho umuntu ozongitshela ukuthi ngenza u-one no-two no-three. Ngiziphethe manje. Ngikhumbula kahle. Laliphume ngokuphelele ilanga. Liwuhlabile umhlaba. Clear sky. Sivele njengoba sinjalo isibhakabhaka. Kwangekho nomncane umoya kodwa kwakungashisi. Kwakuzipholele nje kamnandi. Sasibathathu samajita. Sizishayela iround nje sisabuka indawo. Hehe. Khumbula kahle ngangihamba noMorris noNkosi. Hayi siziyela ngakuphi? Siziyela ngasekhempini engasePuba. Siyazibukela nje indawo. Sihlangane namakhosazana. Angikewakhumbuli ngamagama. Ngikhumbula le yodwa babeyibiza ngoNobahle. Yayibukeka iyinhle yona inkosazana, inevoice emnandi. Izimele nje ngendlela e-right. Ingenashwapha futhi ingenazo izibunu ezinde. Yayinendutsu nje ime kahle. Imathanga nayo angemancane angemakhulu futhi. Yayingenawo-ke umkhaba, ingenayo futhi i-flat tummy. Wayengalona i-yellow bone futhi engalona i-dark dindi. Ngingasho nje ngithi konke okwakhe kwakuphakathi. Ah. Hayi ke sisaluthane nalabo cherry kube mnandi. Hawu guys niyafika na nayi nathi siyazifikela niyanifike nina hayi nathi siyazifikela nje kubena niyakuphi hayi nathi sesishayela i-round sithi sisabuka ivasithi hawu ashayeni i-round sonke hayi bangabi nankinga abantwana sishaye i-round masesishayela i-round kanjalo hawu sizixoxele ngithathekile-ke kule nkosazana leyo nobahla hawu ngibe sesengiyafikelela-ke kuye eyi nkosazana hayi mani ngithathekile kwazise ngisayifresha elizisukela emakhaya nesitayela ngikabi naso sigqokele nje amaphacaphaca nevukuvuku likajini ngangingasifuni nokusibona-ke iskinny jean ngaleso sikhathi hayi nkosazana ngithathekile anginayo nefoni nkosi yami ifoni enganginayo isigedlembane ifile ngicela ukuthi unginikeze inamba yakho ngizayibhala lapha kumngani wami sizaxoxa ngefoni kamngani wami hawu akabanga nankinga umntwana wanginikeza inamba hhayi ngibe seke sengiloyi ngiyamshelashela eyi wakhuluma ilizwi engingazange ngilithande wangitshela ukuthi hayi bo mina ngeke ngijole nawe wena uyona i-type yami like hayi ngifuna mina o-cheese boy wangitshela kanjalo engabe ngiqonda ukuthi mina no-cheese izinto ezikude ezingahlangani kaloku ngimncengile-ke kodwa hhayi wangichitha ingagcina ngiphumile kuye futhi hhayi ngaphuma kuye mangiphuma kuye eyi ngoba izinto ziyenzeka mangiphuma kuye 2017 kube u-2018 2019 sizoshayisa lokho siyashayisana nje esikolweni hayi akunankinga futhi sizoshayisana 2020 kwakula ekupheleni kwakho 2020 ngoNovemba impela oh sishayisana mashayisana phela ke sesihamba seniya ngempela ke manje naye usagezeka nami sengagezeka ngokwedlulele hawu. Hey wena uyazi ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Athi hhayi ngazi impela. Ngithi manje thini indaba yakho? Hawu wena wava nwathula nje wangasancekelela. Ngithi hawu ngeke-ke. Ngangike ngikwazi phela ukuncekelela ngathi ngiwuhlanya. Hhayi-ke kube nesivumelwano ukuthi hhayi le nto siyayizama. Siyizame-ke le nto hawu. Khumbula kahle ngalelo langa eqala ukulenda endlini. Ah. Kwakunetha. Linetha nje futhi liqinile kodwa ke lingeqine kangako. Kodwa liqinile impela. Hawu ngamyalela futhi azange ngimhlangabeze nokumhlangabeza. Weza wazofika endlini. Hayi uthe mayifika endlini Hawu kube mnandi-ke impela-ke lapho-ke ngimphekele-ke ngoba bengithanda ukuthi intombi mayiza kimi ngiyiphekele ifike nje idle because kuzasetshenzwa vele kuthi kusetshenzwa ibe ibe isuthi hayi uyalineka ubhuti lolu daba lwakhe Kuthi kusetshenzwa ibisuthi intombi. Hawu kwazise nefriji lalihleli ligcwele ligcwele amagrebhisi wena yogurt wena chocolate ama-fruits izinto ezimnandi nje zazihlezi zikhona-ke efrijini kwami. Hawu umntwana ngiyomphakela lapho vulela ifriji sidle kube mnandi hawu nangakusasa uzafuna ukubuya ngakusasa futhi angananga angasahamba omunye uthole ukuthi ubeze nje thuya uza sizochila then uzahamba hawu uyogcina engasahambanga sesilala ngoba phela manje usefike waphatheka kahle bakuthanda ukudla laba besimame hawu kwaba njalo-ke hawu sagcina sesiyile-ke embhedeni phela sekuyiwa ngecala kuyalalwa manje hawu sayenza leyo nto Qhuma leyo nto, yaqhuma leyo nto. Hawu ithe mayiqhuma ke leyo nto nkosi yami. Hayi angisafuni ukwanda ngomlomo. Angifuni ukwanda ngomlomo ngoba zange ngijabule. Zange nje ngijabule into engayithola lapho. Mangiphele lapho. Wanele ngakuhamba ngakusasa kwabe iyaphela into yethu lapho ngoba zange ngijabule.